Asiyi futhi emthandazweni ngoba sinobuthakathaka kuphela. Kuyenzeka iNkosi ikusize, because we cannot stay in preaching that. Asikwazi ukuma ekutheni siye emthandazweni siney'nkinga, ngoba kuyenzeka iy'nkinga ingabi bikho. Kusho ukuthi asizuthandaza mhlazane iy'nkinga zingekho, kodwa siyaya emthandazweni. Mase siya-ke kulelo zinga emthandazweni, sithatha iBhayibheli, sithandaza iBhayibheli. Awu, sanibonani phela bazalwane. Ayi, sanibonani phela bathandekayo. Masithandaza iBhayibheli, sike sithathe amaHubo 23. Uthi Jehova umalusi wami, ume nje la uJehova umalusi wami. Ubonge baba, ngibonga ukuthi ungumalusi. Baba, ngiyabonga ukuthi noma sengifuna ukuphambuka endleleni, kodwa wena ungibuyisela endleleni njengomalusi olungileyo. Ngiyabonga Nkosi ukuthi wena uyangilungiselela indlela efanele ngidle kuno. Ungilungiselela indlela likamoya, ungilungiselela indlela lenyama. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi akekho omunye umalusi onjengawe. Ehe, uthe wena umalusi omuhle, wathi umalusi omuhle ukuphila kwami. Angithi uyabona, ngithatha amaHubo 23, kodwa umthandazo sengihamba, ngiyahamba ngingena emthandazweni.